Impilo iyababa baba. Ifana nenhlaba iyababa baba. Ngiyesaba ngoba khona abangazange bayinambitha, yasheshe yabahambisa. Nawe qaphele zakhe izenzo. Phela zingakuhambisa, izenzo zakho zingakuhambisa. Thatha nanzi iziyalo zami ngiyakubambisa. Impilo ke isibambiso. Kunomakhelwane olala emkhukhwini ngoba engenalutho ekhukhwini. Lutho komakhelwane ukukhipha ekhukhwini ukuze aphume emkhukhwini. Impilo inzima. Kunabantu abakhala ngendlala ekubeni omakhelwane bedla elikapondo. Lutho kubanika upondo. Indlala isize yabagoba uphondo ekubeni ukhona upondo. Impilo inzima. Impilo ifana nezulu, lona likwazi ukuthatha osemsamo limbeke eminyango, lisuso osemnyango limbeke emsamo. Nawe ungalingo uphelelwe ithemba kuzolunga. Shisa impepho emsamo uguqe ngamadolo uthandaze kuzolunga. Umluda poet.